Golokodu, sanibonani. Ninjani ebusuku? Niyaphila? Let's hope niyaphila mfethu. Mfoka Mkhonza lo. It's been a while ngiyabonga kodwa maniphila bafethu. Ake nginibonge ngokusubscribe la ku YouTube. Nginibonge ngokufollowa lapha ku TikTok. Nginibonge ngama comments, sharing, liking and all that. Thank you so much guys. Thank you so much. If you haven't subscribed, please do so. And follow my channel with TikTok food. Ngiyabonga. In the past weekend hayi cha bengise Soweto. Ingakho nje ngithi ake ngifake naleya video. I enjoyed the moment. Nabantu nje abasha ikakhulukazi abebezozikhumbuza nentsha yango-1976 eyakwenzela lelizwe. Bekumnandi kakhulu. Sizwile-ke izinto ezenzakele ngeweekend ziningi bafethu. Ziningi kakhulu niyazazi. Ukulonshwa kwe-MK Youth League KZN. Ispeech esikaBaba uZuma okuyisona kakhulukazi engize ngaso la namhlanje. Noma ngazanga ngaso ngqo. Kodwa kule part ekhuluma ngoformer SG uFloyd Shibambe. Yiko nje ngizokhuluma ngako ngizoba mfisha kakhulu la. Kuningi kwenzakele kuningi bafethu. Kodwa nje basengishilo ngifuna ukukhuluma ngendaba ye-statement sikaMsholozi. La khulume khona about ukudilizwa kwabo SG beMK Party. Baze babe u6 or 7. Yeah. Kusitshelani lokho because abantu selo bayabuza kimi ukuthi ngicabangani ngendaba kaCommander Floyd kuMK Party. Ingabe uyahamba noma uzohlala? Ingabe ama-disciplinary measures azokwenziwa against him? Njengoba kuthiwa kunama-charges anikezwe wona and all that. Bathi abantu angiphawule. Ngizophawula-ke futhi ngizophawula kahle after sekuphawula upresident we-MK Party. Because manje sengizophawula based on entweni ayikhulumile uMsholozi. Simzwile sonke-ke uMsholozi ukuthi osekubeke kwacaca ukuthi there is a lot eyenzekile between uFloyd ne-MK Party. Okunye asikwazi, okunye yilokho abasitshela kona njenge-leadership ye-MK Party. Kwaziwa yibo. Angifuni ukungena kuma-details ukuthi uFloyd wenzani nokuthi ngabe ama-actions athethwa kuye mhlambe noma against yena fair or unfair. Angifuni ukungena lapho kwanamhlanje. Ngizoyenza ivideo eqondene naloko specifically. Into engifuna ukuyikhuluma kule video namhlanje. Ngifuna ukuzithatha engazuthi manje ngihleli noFloyd la ngihleli khona. Ngiyam-advise noma ngimnikezela uleko. Ukuthi kulesimo nje lesi akuso njengamanje. Mina njengomfoka Mkhonza bengingathini kuye. Ngiyabona kunokuphawula okuningi ama-analyst abusy kakhulu njengamanje. Ko TV khona la ku social media even emaphephandabeni akhona ama-analyst, political analyst bayahlaziya ngoFloyd. Ngisho nje ngithi uFloyd Shibambe has been trending since ajoin iMK Party. Masingakhuluma nje iqiniso. And utrende kakhulu after evakashele kuBushiri. Kuze kube manje ke esekhishiwe esikhundleni sokuba uSG. Beloke trend nje. Engicabanga ukuthi neMK Party kuyibooste kakhulu kwitrend. Itrend kakhulu iMK Party kukhulunywe kakhulu ngaMK Party kuze kube manje.
abanye ke bazothi ibitrenda nani izinto ezinegative. Ufuna understand into eyodwa, mawungayazi ipolitiki ngeke uzukuqonde lokho. I-political party noma i-politician makulokhu kukhulunywa kakhulu ngayo kuyayibooster than ukuthi kuyimoshele i-career yayo. Kusuke bese kusala kuleyo politician ukuthi leyo trend uyisebenzisa kanjani ngendlela ezombenefitisa yena. So in this case kaCommander uFloyd Shivambu kulesimo akuso njengamanje khona okungenzeka bayam-advise njengamanje ukuthi akenze kanjani. Abanye siyabezwa bakhuluma live ku-TV njengoba ngisho kunanama-analyst. Abanye bathi hayi ndoda, thina sibona ukuthi wenze iphutha ngokushiya i-EFF, buyela ku-EFF. Bakhona abathi akaqhubeke nale union le abekhuluma kwi-event yayo last weekend, iMausa. Bathi akaqhubeke nayo asebenzisane nayo. Babodwa bathi akaqale i-political party yakhe, mhlawumbe asebenzisane noMbuyiseni Dlozi bangenza into enkulu kakhulu. Ama-advice lawo njalo anikwa uCommander uFloyd. Babodwa bathi ayi kungenzeka lo muntu aye ku-ANC futhi mhlawumbe kungamsiza lo. Babala lokhu nalokhuya okungama-advice. Mina njengomfo kaMkhonza konke lokhu bengikwenza la ngenza ama-video ngoFloyd. I was just realistic. I was just authentic. Lento eningi ngizwe ngikhuluma ngoFloyd la into ebisuka ngaphakathi kimi, konke bengikusho. Namanje futhi ngisakholelwa ukuthi uFloyd unayo ipolitiki, unayo futhi content. Kulento eyenzakalayo njengamanje empilweni yakhe. Ngingakusho mina ukuthi lokho okwenzakalayo akusho ukuthi uFloyd noma akumenzi uFloyd ukuthi abe umuntu okuthi ipolitiki yakhe mhlawumbe ayisiyo ipolitiki enesiqi, ngoba abanye banombono ukuthi lezi zinto ezenzakalayo ziprove ukuthi uFloyd akana politiki and all that. No, bagejile. uFloyd unayo ipolitiki and uyifundele ke. The best part of it ukuthi uyifundele. Unayo. So udinga nje ama-advice. Bengizothi kuFloyd after ekhulume zonke izinto ayikhulumile efika kwi-MK Party nama-reasons akhe okujoin i-MK Party and all that. Mina bengizothi kuye uma ngabe efuna i-career yakhe ibe smooth noma ihambe ngendlela afuna ukuthi ingamlahlekeli i-reputation yakhe, futhi aqhubeke ehlonishwa njengoba ehlonishwa namanje. Bengizothi mina kuye lena yi-test. Into yokuqala bengizoyisho bengizothi Commander Floyd, lena yi-test yokuthi uready kangakanani for le journey engaphambi kwakho. Izokutesta, especially njengoba ushilo wena wathi ayikho i-decision oke wayenza empilweni yakho ebest ukudlula le yokuthi ujoin i-MK Party, and uyabhelieve kakhulu kumsholozi and everything. Ziprove-ke manje ndoda, njengoba i-MK Party ithathe ama-actions against wena onke lawa wathathile, zithobe ulandele konke wena okwaziyo nowakucontribute ku-constitution ye-MK Party. Uma kuwukuthi kuthathwa i-action against wena, yamukele ngezandla zombili leyo action. Uma ngabe kupresswa ama-charges against wena, wamukele lawo ma-charges nge-humility. Why ngisho njalo? Lokho kuzokubuilda than ukuthi kukudestroy. Yabo nje laba bathi uyadestroywa manje ku-MK Party, mina ngizothi aba-understand ukuthi uyabuildwa, uyakhiwa. And ukwakhiwa kwakho la kuzophuma enye into later on, ngoba phela njengoba kuqhubeka amalanga nje isikhathi sihamba, izimo zizoshintsha empilweni yakho
Floyd. Izimo zizoshintsha kupolitiki yaseMzansi futhi. Uma i-MK Party ithatha iy'ntambo ibusa lelizwe leli, kuyobe kukuningi osukufundile nokufakile ekubhaskidi wakho wepolitiki ne-career yakho nesipiliyoni sakho kwipolitiki ozobe uready ngako ukuthi ube nengxenye enkulu i-MK Party mayithatha iy'ntambo ibusa lelizwe. Kodwa uma ungarivesa njengamanje uphume ku-MK Party noma wenza izinto ezizokwenza ungasaqhubeki ne-MK Party, uzobe uzimoshela i-career yakho, uzobe uzimoshela ne-reputation yakho, because moving forward ubani ozophinda akuthembe ukuthi une-backbone, ubani ozophinda akuthembe ukuthi une-direction. Because uma ngabe kuwukuthi uyadisiplinwa wokuthatha kanje, uma udisiplinwa usuke ungadestroywa, usuke wakhiwa. So lezi zinto ozisho ku-MK Party, okunye wakho wakusho ukuthi noma kungathiwa ku-MK Party awunikwa sikhundla noma mhlampe isikhundla uyasuswa kuso, wathi wena ungaqhubeka uvolontiye ku-MK Party uzofaka ngisho amabhodi lapha emapaleni umikhankasi, ube nje just an ordinary member. Isikhathi-ke lesi mfana kithi sokuthi ukwenze lokho owakusho, njengoba nje manje uyi-ordinary member ye-MK Party. I-test leyo yokuthi lezi zinto wazisho ukuthi ungazenza ku-MK Party uzenze manje. And singama-South Africans sikubhekile ukuthi uyakwenza yini noma awukwenzi owakusho. Singamalungu e-MK Party sikubhekile ukuthi uma uthi ujoyine i-MK Party ngeqiniso, ngempela lezi zinto wazisho uma uyijoyina ungazenza yini manje. Mina ngithi test le, and le test le kukuwe ukuthi uzoyiphasa noma uzoyifeyila ngendlela ozodecide ngayo manje. It's up to you. Yiko nje engingakusho kuwe ukuthi nayi i-test isephambi kwakho, ibhale, nguwe ozobona ukuthi le test uyayiphasa noma uyayifeyila. But mina i-advice yami beyizothi kuwe yiphase le test. Ungayiphasa kanjani? Ungayiphasa ngokuthi wenze konke owakusho ekuqaleni mawushiye i-EFF ujoyine i-MK Party. Ungalimoshi igama lakho, ungamoshi i-career yakho, ungayimoshi ipolitiki yakho ngokuthi bese uyaphuma noma ushiye i-MK Party. La kuwe thina njenge-MK Party sine-leader yakusasa. Uma kuwukuthi uyakubona lokho, it's good for you. Sine-leader la, uyabona nendlela esikuthanda ngayo ku-MK Party, uyabona nendlela esibhilivela ngayo kuwe la ku-MK Party. It's not just us as MK Party members, even members of other black political parties, they believe in you and your career. Kodwa manje usethubeni lokuthi uyibulale noma uyibhildiye phambili i-career yakho kupolitiki ngale test le bekwe phambi kwakho njengamanje. Mina bengizothi thatha izeluleko ozinikwa uZuma njengamanje ne-leadership ye-MK Party, ama-charges ozobekwa wona ngale zinto okungenzeka usolwa ngazo ku-MK Party nalezi abekhuluma ngazo umsholozi. Bengizothi vumela i-constitution ye-MK Party isebenze kuwe, yivumele isebenze kuwe, ngoba kusasa le constitution kuzobe kunguwe ozobe uyisebenzisa kwamanye amalungu e-MK Party ukubhilda le party yephambili. Thatha ngaleyo ndlela mfana kithi, there's nothing wrong eyenzakalayo la, uyakhiwa, uyabhildwa. Uma ungeke ukwenze-ke lokhu mfana kithi, hayi cha, i-decision yakho nalapho, but yilokhu bekuzoshiwo umfoka Mkhonza ukuthi vumela i-MK Party ikubhilde ngale ndlela ekwenza ngayo. Khumbula amazwi owawasho uma uyijoyina, yilokho nje, akukho okuningi. Mfoka Mkhonza-ke lo, ngiyanibonga kakhulu ngokulalela.
iyona advice bengizoyinika uCommander Floyd Shivambu leyo ukuya phambili. Ake sizwe-ke yakhe advice bozom-advise uthini wena ukuze i-career yakhe kupolitiki ingalimali, aqhubeke ewusizo kule country ekuliberating abantu abamnyama. Umfoka Mkhonza lo. Please share, subscribe and comment. Thank you so much.